Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate. So shooting a Sunday, umayeni upostile Mpumelelo social media, Instagram. Kwaba khona abaphendulayo, kwakhona abakhomentayo. Wabhala la ngicabanga ukuthi lona ubethi uSibindi akayiswe e-special school. Ngizoyifunda le comment ngisho izinto ezimbalwa ke. Ayike umayeni lo phendulayo uthi ayike I think bekufanele uyigcine kuwena okwa special school kule post ngoba mina ngiwumzali noma ngabe ingane imbi kanjani kubantu. Mina ngohlezi ngumzali wakhe khona emubi enjalo kinina ngoba owami awukho umgqomo wokulahla umuntu ngoba nakuba abanye bembuka noma abanye bembuka ngendlela bambuka ngayo. Manithi special kulungile indlela enibona ngayo. Nina niyokubona kwezenu ngoba ingane iyakhula yenze izinto. Guys angifundanga kahle kodwa yazwakala. So uphendula indaba yalo obhala ukuthi uSibindi uspecial kwi-comment ya Mayeni o Sithuphethu. Ngiyazi sesikhuluma nge-TV show guys. Kodwa mzali uyazi ukuthi wrong. Angazi ukuthi ubani obhalile oshilo ukuthi uspecial and le pendulo yakhe inakho ukuthi kuyazwela lokho because manje angazi ukuthi ngayichaza kanjani lento. Ikhona indlela yokuthi mhlawumbe makukhona into ofuna ukuyiveza oyibona ihlulile uyiveza kahle. Ngiyazi ukuthi lo indlela abhala ngayo ubebhala because kunalokho kwenza la ku social media okutrendayo. So kunalento yokuthi makwenzeka something abantu bayahamba baya kwi-page likabani bayophendula uzana ngalowo moya kuMayeni. Bengishilo before ngathi asimhlonipheni uMayeni. Nginazo izathu mina engiyivezile ngayo yonke into ezovela because simzwile ekhuluma season 1, samuzwa ekhuluma ku season 2, samuzwa futhi nakuthando nesithembu. Ayikho indawo la engizwa khona evuna uSibindi nezenzo zakhe. Ayikho guys. Ukuthi ayikuthi mhlambe ngizama ukuba bias. So mawuzovele ube rude engakazi nangelilodwa ilanga ezwakale emshayela ihlombe kulezi zinto ozenzayo. Ubona ukuthi uneqiniso? Hayi. Nakazi phela ngishilo ukuthi ngiyazi ukuthi siyabhiyoza kodwa okunye ukukhuzeka siyakhuzeka nenhlonipho futhi sinayo. Ku-wrong nje. Cha ngikubona ku-wrong mhlambe yimi obhedayo obuka ngelinyiso ukuthi why uzoya kwi-post kaMayeni uyobhiyoza kuyona noma attack ngento owazi kahle ukuthi ubemiphi kuyona yonke le situation. Nawe uwumzali, nawe unobhuti futhi. Guys, phela ezinye izinto ngiyazi ukuthi basesihlangene sindawonye akulula ukuthi sikhuzane. Sivele sizenze siyi-group. Nokuthi iphutha masilenze sibaningi akubonakali. Kodwa uMayeni ngiyanqaba ngogogo wengane. Ngiyanqaba shem. Hayi angivumi. Ngiyabona ukuthi i-picture yakhe ivele nini. Kodwa uhambe uye lapha wenze sengathi uMayeni ubeyekelela kuyona yonke into besiyibuka. Ubengazi akhulume noSibindi. Ubengambonisi njengomama kwaye ngisho uvuyo bemnika ithuba lokuthi akhulume naye. Hayi. Engathi le ayihambanga kahle shem. Futhi ke umzali guys kubhlungu kubazali ukuthi masizokhuluma ngabazali ngizocela ukuthi sithathe ama-side omabili. Kodwa manje ngoba ngiyanqena ukuba serious guys akuvumi ke ngibe serious angizukwazi. Kodwa masizokhuluma ngabazali ngizosiswathatha ama-side omabili ukuze siyibuke kahle lento ma-side onke. Kodwa kuMayeni leni yenzayo ukuba rude nje ukungalawuleki ngoba wazi ukuthi kune group ezokusupporta kuleyo comment yakho kuphela. Ayikho enye. Phela uMayeni ngeke simthathe njengontanga yethu kuyizinto esizibonayo nathi ukuthi zikhona izimo oyibukayo ukuthi awu ziyagwemeka lezi. Kulokhu kulesi sigaba kusona ewuma kaSibindi
Cha, mina ngihlela ngezansi ngoba ngiwazile amazwi akhe ebonisa usibindi. Ngiyivale-ke le comment ngingaze ngikhulume kakhulu.